Alright, so today we're reacting to best moment of Podloza. But before, please guys, go ahead and hit the like and subscribe button. I'm trying my best to get the channel to 3,000 subscribers, so please support. Alright, here we go. Look hambe memeza asanakile ngisho nano Queen. Hawu Nkosi yami. Intuzo yazi yaba blessed. Ubanika manje lo. Wihi. Halala. Hayi naseleso smile. Hawe ma. Yaza hot inkani yo istofu madoda. Stofuza. Halala. Alala, Zaka. Sawona nto. Hayi. Wena angimele ngikushare. Sekuyifestive manje. Sikhasovu umnandi sebhengane sibhenge. Uzongicela imali yami wena noma kanjani. I know it. Abantu bawoye kumunye dog. Mangase ngithanda nawe. Ingaphela yonke imali yamakhekhe. Ngibe broke. Cha siswami. Ngikuthanda impela. Kodwa angeke uafford inhlobo. So, bye bye. Compliment. Manje ngikapa ngakosho lutho. Any clip le. Hey madoda. Indoda yafana ngako no boss lady. Yazi methi ngizokushare. Amile. Kodwa sengathi usizongikapa. Ngakho ke nami ngiyagafu ukukushare. Kanjani manje? Hayibo. Ngihlela James. Sicela ukubuza. Uyazi ukuthi esikhatsini Cha ngazi. Ngiyiphethe futhi nefoni. mina ngiyazi. So isikhathi sami sokuthi ngihamba. Ya lo mjida lo umkhumbuza umunye umjida ohlala ngasekhaya and futhi for sure bane uyamazi. Bane uma uyibona le video comment phela usho ukuthi ubani ukhuluma. Weza la ngithenga man. Any clip le. Wendoda ubiza bangislip. Ubiza bangislip. Wena Slim, wena ibona ukuthi uyahlanya. Hayi bontsisi. Lalela. Ngisho noma ubone ukuthi umjida kahlahle ukuthi akekho right. Kodwa ungabe umtshela phela director ngoba lokho uzobe sathi yabo uyamdelela. Uyezwa yini? Asingadelelani. Hayi suka, uyafuna ngithenga noma cha? Wendoda, ngiyafuna ukuthi uthenge. Kodwa kumele hloniphane. Sezwana sihloniphane. Hayi suka, woza ngithenga man. Hawu. Yazini, uthi vele ngihambe. Uthi ngihambe ngeenyawo zami esebenzayo. Mara. Yazini, awuthi ngiyilule. Hayi jayela lo chick. Hayibo. Ngathi usukele umuntu wrong nje yami. Uzala. Bheka mina anginalutho. Bheka mina. Besana sukuma mshaye. Okay, ni clip le from Tholobuhle. Bafits. Ngoba salide ushaya acela ukuperformela phela. Hawu. Kodlosa. Sofuna ukuba isicefe manje. Support local artists please. Support local artists. Support local YouTube abafethu. Igama lami kubhodloza. Mase liphelele ubhodloza amanye amadoda. Abhodloza umonikazi. Kusho ukuthi ngidumile. Mina ngicomedian. Igama lami stage comedian elingahlekisi. Wada. Manje ngizoshayela ijoke yami engakazi yaziwa umuntu. Akekho umuntu osakayizwa le joke. Kekho sidala, kekho. Thina uthanda ukuchaza kanje mfethu. Shaya ijoke mfethu, ufuna ukuhleka. Awenze Bodloza uqede man. Hayi. Okay,
Nigel Cam ingakaze siwomuntu. Ayikaze siwumuntu. Okay. But episode basizindibalo ufuna ukuyi-react kuyona yonke. Please let me know in the comment section. Thank you. How? Oh, any clip from Skeleton Equals. Ningajaha. Yabona manje ngizontshela Oh, idoda any performance, you know? Yayibona le iyahlekisa. Othi ngiqale ngiyihleke mina. Yazi ilafu yakhe bese ngikhumbuza le laugh le funk. Uma ngiyithola ngizoyidlala manje. Hey madara. Hey chonda masebeti. Laba bacabanga ubhondoza unzima empeleni noma usese enzela uku-actor phela yabo mawucabanga wena. Yay! It's a hot. Hayi It's too hot. Hey. owendele inja yami. Bholoza ngi-avoid yini? Kunini ngifuna ukukubona? Hawu Nkosi yami, ungixolele. Mase ngifokothile ukuthi nginentombi. Dim now. Oh lo bita bayifisa kanje wena uyayikhohlwa. Wow. Bholoza, kanti ke inkinga yakho? Inkinga yami. Uzothiwa nginenkinga yini? Bholoza. Ngiqonda ukuthi indaba unganginaki vele. Sele ngaqoma nje unakazi uzongichecka. Indaba ufuna ungichecka vele? All right. I'm checking it right. You were sitting there. Come to. All right. Oh, simple foods. Yeah. Umnandi nje perfect. I'm perfect. Mnandi way. Wenzani Bholoza? Ngiyacheck. Hey yazini. Ngiyabona kusakuningi kumele ngifundise kona. Uzohlala eduze kwami ngikufundise. Was? Yeah, mfethu Woza. umuntu enthanda nami kumele nifundisane mfethu. Nga expect ukuthi umuntu azi yonke into. Ngabe Bholoza. Mina nawe siyajola. Ekushuthi kuzomela senze njani? Sispend isikhathi together. Wazi kangcono ngami, nami ngazi kangcono ngawe. Tshela njani umuntu ongamazi kangcono. Oh, bengazi mina obandla sorry ntokazi sengizohlezi ngikubona ngispend isikhathi sami nawe nami ngiyakutshela wena simntana kanjani mina nawe uFebelozi noBabalozi imnandi namazi eyiwe Okay ke. Nakho kunye bengifisa ukukufundisa kona. Ukuthi kumele ungicabuze kanjani. hawu Nkosi Hayi kanti inani indlela yami yokuqabula kuba ngithi nje ngiyawushaya nje ukiss mina angiyawubetha ngibetha ukuthi ngiyawubetha inani konke indlela wamluma. Hawu Nkosi yami, ungangizwa kabi. Ukuthi ngabe ngifuna le ndlela le ejwayelekile. mana uqonda ukuthi mina angikwazi ukuqabula njoba ngishaka nje into yami ngiyayibetha ngiyibetha ngiyayibetha ukuthi mina lo Relax mfethu usekushisela. hey don't tell me that ngiyakutshela mina ngiyawushaya ukiss mina Ngabe ngizama ukusho ngiyakutshela ngihamba naFebelozi ngosho isikhathi That's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead and smack the like button, smack the subscribe button. Me out. Peace.